Together, growing in faith, changing communities. Mathunyiswe uJesu Kristo. Kanti sazamisa sibuke incwadi yevangeli kaLukas isahluko sesine sibuke ivesi lika-14 kuze kube uvesi 21. Kwathi efika eNazaretha kubo lapho ayondliwa khona waya endlini yokusonta ngeSabatha njengokujwayela kwakhe. Kunezinto ezimbalwa efisa ukuqala zona. Eqala uJesu eveduma eya ekhaya. Esehambile eyoshimayela, esehambile eyosebenza, esehambile wahlangana nabantu, kodwa yaze yamthinta le nkonzo yokubuyela ekhaya. Bathi abahlakaniphile inyoni ingandiza, bathi inyoni ingasabalala, kodwa masemele iyophuza okanye iyolala, iyadinga ukubuyela emhlabathini. Wagcina ekhaya. Bengifisa ukuhlala kule nkonzo yasekhaya. Bengifisa ukubuza bunjani ubudlelwane bami nekhaya, bunjani ubudlelwane bakho nekhaya. Khona abanye abantu abahambisa imali ekhaya, sekuphele 4 months bahambisa imali, sekuphele 6 months bahambisa imali, kodwa basayi ekhaya. Kodwa bengifisa mhlawumbe nokugijima ngiyobuka hlobo luni lekhaya engivela kulona, hlobo luni lekhaya ozalelwe khona. Kwakunjani sengane, kwakunjani sakhula, sahlala kanjani uma sekhaya. Khona omunye owahlala nogogo, omunye wahlala ka-anti, omunye wahlala ehlobeni, omunye kwadisayidwa kulo nyaka uzohlala la, kulo zayahlalele. Liphi lakhe ikhaya? Omunye ikhaya lanyamalala makushona ugogo, omunye ikhaya lanyamalala ngokushona kamama, ngoba ubaba ubeseyilethela kwaSani enkwasani la ikhaya ibisisixosha. Omunye ikhaya lanyamalala uma kushona ubaba, ngoba bakuba baba bafike balidla ikhaya basixosha sinoma sahamba sayoqashwa. Ningibona ngazalelwe emqashweni, ningibona ngakhulele emqashweni, hayi ngoba ikhaya lingekho, ngoba sekukhona abanye abagwevile ngekhaya. Where is your home? Omunye ikhaya azona indoda, kodwa ikhaya usibanibani. Umuzi omunye athi namhlanje, athi noma ngizongcwaba, athi sengiyagcina la ekhaya, ngoba ngisakwazi ukuphinde ngibuye, ngoba bengize la ekhaya, ngoba besekhona wena, kodwa bewungasekho ngiyazi ukuthi angisa
uphumuye ngoba ngasekho wezanga yena ekhaya. It's your relationship with God. Lipikhaya. Lipikhaya lakho. Manye abantu amaholide kaDisemba, amaholide oKhisimusi, amaholide ePhasika, kumele bahambe bayobhuka because wonke umuntu uvakashela umndeni, bona bakwazi ukuvakashela umndeni because sebephelele la. Angithinta uJesu. Sizwe uNkulunkulu wamuyela ekhaya. Every night, umumhayiletha abangani bakhe, uma sebeqedile ukuyithika ngaye, mangike ngadlula ngiyaphathwa, mangike ngadlula ngibababele, mangike ngadlula ngiphosa ama-comments, until I realize ukuthi angikwazi ukuhlala, baba bangiqhubeke ukuhlala, nami bazongihwebula njengomama. How's your relationship with God? Why do you hate home so much? Abanye bethu bamjwayezwa. Abanye bethu sinamanxeba singakwazi ukukhuluma ngawo. Abanye bethu sishaye. Ngimbona umama manje seyomthwele bawesalwazi. Ngimbona ubaba manje sephelelwa amandla. Everybody else uyamanga labangabanekeli. Everybody else uthi ngingane ephi bangafuna ukuhlala naye. Kodwa every time uhlala kuyena, I cannot but still smell ukuthi wayiluka kanjani the day engikubesa. Have you ever gone through a rain for years and you still remember how they smell like? And everybody else athi bathi dawo mfuzi uthi ngiyasondela akodwa everything comes back as if usakwenza namanje. Worst of all, mayengakaza admit ukuthi he made a mistake. Why do I hate home so much? Khona abanye abadayiswa abazali babo. Wonke umuntu bayazi kwenzakalani. But no one is there to protect me. It is without uNkulunkulu wabuyela la ayondiwa khona kunenkonzo ebalulekile. That's another point. Yokubuyela la ekwenzeka khona izigameko. Point elandelayo ubuyela nini endaweni yezigameko? Uyela nini endaweni yezigameko? Awuyovakashela ikhalisini. Awuyenza
omunye umuntu wesilisa sabayo hlala nabantu abadala because izakhosa sidinga by importance. No, there's something so strange and so sick in our community. Kuthingane intombazana mina la nobaba omdala we frown. And yet ingane yomfana mina la nawo umdala usisi sithi ngiyayifundisa manyala mani kwenza. And we've given it a name. And I've seen us I know 16, 17, 18, 9 perishing, and I wonder what kind of a future are we building? So where are the Lord is coming? We are full-grown men, but inside I'm still a child that shivers and sits in the corner. When will these two sit and talk? Omunye umuntu othi mumbona udwele insizwa, mumbona umdodoshiya, mumbona uma, mumbona this is an accomplished person. Kodwa uke wasathela kuyena, you realize that academically they've achieved, but emotionally they are all broken. When will you learn to forgive yourself? They'll hold us back. When I was young, when I thought in years old, when I thought I can do everything, God I realized who was saying Dala and what's in his country. We are yet Zito, Nabatani, we are yet Zito, Ukagagile, and only years down the line, you realize that Shayayo, Adiole Amajile, and yet I've never spoken about you. So we told it again. Your name would to yourself. To dear self, I'm sorry. I betrayed you. Dear self, I'm sorry. I let you down. It is without Guru. Why ends into enjoying ayompela sana ezikankulunkulu inkonzo yokujwayela. That's another point. Khona izinto engazenzanga ngoba ngiyidinga, engazenzanga ngoba ngiqalekile, engazenzanga ngoba ngitshela, kodwa mase ngijwayele. Athi ohlakanipheleyo, athi familiarity, athi brings contempt, athi thingajwayela, ithi ngaqaba. Sekuhlala phemeka. Kunezinye izinto esenziwumkhuba. Usunrealize lento esibhekene nayo la ekhaya. Yenzeka nakosibanibani, yenzeka nakosibanibani, yenzeka nakosibanibani, and you soon realize sekujwayela. The other point, musuka la uzoyapi, ophuma la uyapi. It sounds so stupid. But are you really going to go? No really when you see them. No really when you're matana. No really when you're tata.
ebese ufuna ukuyenza umfazi. Hlezi ngithi mina usoze kwamthola unkosikazi ejointini because vele umuntu wamajoyinti. Kodwa awuthi masuhlangana naye ngaphambi kokuba ube serious nyana ngaye ake uvakashe ngakubo engazi. Lesiyofundisa nethwane ngilibonile laphana, yazi ngentombi engiyithandile laphana, yazi nobhuti nje unjani. I always say if you want to marry a girl, mubuka ukuthi ubathisa kanjani abafowabo nobaba wakhe, mubuka ukuthi ukhuluma kanjani ngobaba wakhe. If you want to marry a man, buka ukuthi ukhuluma kanjani ngobaba wakhe, buka ukuthi ubathisa kanjani odadewabo, because indlela abatreat-a ngayo one day uthando luzophela. Thakazami, don't lie to yourself. Uthando liyaphela emshadweni. Liyaphela. The only reason why isikala lusaphelile kulokho lisakhona. Lusaphelile ngalokho liselukhona. Once laphela la we divorce. There's nothing holding us back together anymore. Thando liyaphela emshadweni. Trust me, and we stay for another commitment. Mangishiya la mzuyapha. Isamazi uqala. I'm 60 years old. Ngizange ngibhekesele. So ngibhekesele. So khona umunye umuntu ohlala naye. Uthi usibani uzovusa umuzi kababa. Usibani uzovusa umuzi wamakhehla. And you should realize akuthatha isihogo ngaso sifake umzimba kababa. No, this is for both male and female. Khona abantu basifike sindawonye sihlale ekhaya. Sizi-enjoy ukuba ndawonye wafika wena sahlukana sahlangana. So umbuzo wami simple. Mawusuka nawo yaphi? Last point, which is uNkulunkulu wasuma wafunda. When will you stand up for yourself? Sukuma nini? Ushadini ukuthi enough is enough. Uwafusa nina bakizane. Ushadini ukuthi sephathele. Ushadini ukuthi I can no longer sit and allow you to walk all over me. Manje. Sing it right. Ukhule kwamaro uthi ngiyazi ukuthi ngiyakufa kodwa ngazi ukuthi ngiyafana noma ngivelaphi noma ngifa kanjani lokhuleko uyawuthinta umoya wami andisakwazi isikhathi ngiyayithi angazi ngiyofanini, but I can't stay for this unless it changes. I must change. And if it does not allow me to change within it, I must change outside of it. And do something.